Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn is simple season 8 promo. Wait guys, you say season 8 or season 2. Okuzingane ezisimple sibe badala. Lana kuveza ukuthi ubabamsele kusesibhedlela, so ubabamsele kuyagula and isimo sakhe asikho kahle promo. So kuvela uMayeni ethi kumacele kuyamangaza ukuthi kungaze kugule umuntu aguliswe into yakhe. We guys, yiphi into yakhe? Niyabona ukuthi uMayeni uzosihlebisa amanga manini ke ngikhomboze ku season 2. Season 2 izingane zesisembe sekushubile nje. Futhi kushubile. Awathi uvuyo kusibindi ugulile wena. Uvuyo wayesho kusibindi kodwa lento yashisa uTirelo because into engathi bebeyifihla kanjani. Lana ku season 8 ipromo uMayeni ukhuluma noMacele and uMacele uyabona ukuthi uphoxekile. Uyabo uMayeni indlela akhuluma ngayo ukhuluma ngathi uyalaya because uthi nje kuyamangaza khona ukuthi umuntu sengaze eguliswe into yakhe. Guys, ithini lezo into yakhe? Ngicela ukuthi mina ngilinde season 8 wona ozoza nezindaba eziphelele. Okwamanje ngithatha lezi zinto eziyamanqaphanqapha ezivela lapha kwipromo ngibuke u1+1. Mayohlangana u2 uyahlangana, mawungahlangana uhlangana kodwa nje into yakhe ibambe lapho ke angidingi leyo ukuthi uzochaza into yakhe la ku-comment section because nami angazi ngintshela ngepromo yaku season 8 of Uthando Nesithembu and into engiyibukayo ngithi mina how yindaba ukuthi bathathe bahamba bathathe lento eyenziwa izingane kwangathi benza ama corrections assignment ethile because lana izingane bezilwa ngale kwingane zesithembu nangapha nabo sebenempi ngale kukhulunyiwe ngendaba yodokotela nani ngapha nangubabamsile kodwa ke guys into yokungaphatheki kabi akusiyinto engiyithatha njengehlaya. Ngicela uyi-understand leyo part. Akusiyinto engiyithatha njengehlaya. Lana indlela uMayeni akhuluma ngayo noMacele and into esibukayo uMacele ngathi akazi ukuthi uzothini because bahleli bobabili la uMayeni ethi nje awu kuyamangaza ukuthi umuntu engaze eguliswe into yakhe. Yes, akusikho ihlaya ukuthi ubabamsele kusesibhedlela because yila sokazi khona ku season 8 ukuthi ke usesibhedlela kwenzakalani because beyikhona le ndaba ku social media. Ngikhumbula ngenza isibonelo ngesolezwe ngithi into enesolezwe phakathi angisayithembi because ziningi indaba esengiyithole kwisolezwe mangithi ngiyaverifya akulona iqiniso. Ngayiziba ke leyo ukuthi usesibhedlela ngangempela nakho kwipromo ye season 8 umsele kuvela elele esibhedlela ngathi akaphathekile kahle nawo amakhosikazi ayangena. Sekunenye ke episode engicabanga ukuthi enye episode le uMayeni noMacele athi awu pho waguliswa into yakhe nasi sesilindileke. Manje le episode engikhumbuza season 2 izingane zesithembu laba babukile ukuthi kwafika isikhathi la kwasekutshelana khona indaba sekuphuma ama-files and lento kakhulu yaphoxa uTirelo ukunokuthi iphoxe uSibindi because into yakhona vele indlela yaphuma ngayo yaphumela khona ukuthi ibaphoxe ukuthi wena ugulile. Sathi hawu uyabo akukho okuningi guys. Nayazi indaba yami nani kuduma inyoni because ngisekhaya akuzufana nakuqala nomoya yabo kodwa sengizozama ukuthi ngilokho ngibe namavideo amafishane mawenzeka amade kanjalo. Ama-reviews yami nje azoba inhlakanhlaka. Ngiyaxolisa kakhulu nakhona phakathi kulonyaka ngizoqala uzoyophela ngayo ibeke indaba yami guys. Ngikhetha ukuthi ngilungise into ephathelene nezifundo so ukubalansisa
into yesikole no-YouTube bekungabi kahle, kodwa ngaba nokuthi angithathe ama-questions avelela kwi-comment section, ngithathe i-comment edinga ukuthi ngiyiphendule, uyabo, ukuze ngikwazi ukuqhubeka ne-channel, kwaba kanjalo. So because i-channel mayikhula sikhula sibe baningi, khona uzofika ividiyo eqala mase vele edideka ukuthi hawu i-review enjani le, kodwa kube kanjalo. Indlela engenza ngayo-ke mina ngisuke ngixoxa nawe, mangixoxa nawe okwethu la. Mangithi mina uMayeni nangu-ke se-expose umseleko, asihlebeni sobabili. Wena uvele usuke ube njani, uthathe into ofuna ukuyitshela uMayeni uyitshele mina. Ha, mina-ke ngihlale ngiyibuke la le comment ngithi kodwa-ke bekufanele uye ku-Insta kuMayeni ukuyibona i-comment enjalo. Kodwa kwesinye isikhathi kubuye kungihlekise guys, ngoba ngazi ukuthi nididwa yini. Usuke uyizwa ivoice ukuthi yimi, wena uphendule i-comment, uphendule uMayeni, kodwa uphendule like. Asishiye leyo. Ngiyabonga kakhulu guys, siku-over 50,000 subscribers. Into engangayicabangi nina nayenza yaba into ekhona. Namanje mhlawumbe kufanele ngibe ne-video right ngibonge lokho, because ngiyabonga ngempela. Nakona futhi lo nyaka ngicishe nga-give up kwinto ka-YouTube guys, khona enye into engaba nayo nje unyaka uqala, but ngabuya naphinde nabuya saba right. Ngiyabonga kakhulu i-support yenu. Ngizoqhubeka nangale ndlela engekho right, but i-right ngoba vele sixoxa indaba zabantu. Akufanele ukuthi mhlawumbe kuzobe ngathi seku-serious sikwi-meeting. Ngiyazi ukuthi akufani nasekuqaleni, ngiyazi guys, akufani nasekuqaleni, kodwa indlela evumayo manje yilena. Ngibonge-ke i-support yenu, ngiyabonga kakhulu. Niyiphathe kahle Nkosi yami, niphephe nasemgwaqweni. Izinto ezizokujabula ngicela nizenzele ekhaya. Nginovalo ngalezi iy'ngozi engihleze ngiyibona ku-TV, ngathi ngahlala nje ekhaya nijabulele ngasekhaya. Makuthi niphuze into ey'thile, niy'phuzele ekhaya ukuze niphephe guys, nabantwana bephephe. Njalo mangike ngabona indaba embi ku-TV angiphatheki kahle kunalena nje engiyibona namhlanje, enye accident kube imphefumulo esi-over 13 edlulile. Kubuhlungu guys, kubuhlungu. Yabona-ke izinto ey'fana nalezi ilezi ezingiphatha kabi. And ukufika kwami ku-YouTube ngangithi ngifikele iy'ndaba ey'serious, ngabona ukuthi no, ngeke kulunge, ngizophazamiseka. Kuzomele ukuthi ngihambe into ye-therapy if ngithinta lezi zinto ey'serious. So we-understand-ke le ukuthi engikwenzayo ikhona lokhu ukuthi nje indaba elula siyixoxele siyihlekele kanjalo. Yabo support yenu. Bye.